Isambulo sesihlanu. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle, inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu, ithi, "Ngubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na?" Kwakungekho namunye ezulwini, nasemhlabeni, nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi, abuke kuyo. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanwanga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi, abuke kuyo. Omunye wamalunga wayesethi kimi, "Ungakhali, bheka, inqobile iNgonyama yesizwe sakwaJuda, iMpande kaDavide, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa." Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine, nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe, linezimpondo eziyisikhombisa namehlo ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza layithabatha esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi. Kuthe seliyithabathile incwadi, izidalwa ezine namalunga angamashumi 24 awaphansi phambi kwewundlu, kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabangcwele. Ahlabelela igama elisha, athi, "Ufanele wena ukuyithabatha incwadi, nokuvula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa, wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho, abavela kuyo yonke imindeni, nezilimi, nabantu, nezizwe. Wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni." Ngase ngibona, ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi, nezidalwa, namalunga, nomumo wazo wawuyizigidi zezigidi, nezinkulungwane zezinkulungwane, zithi ngezwi elikhulu, "Lifanele iwundlu elahlatshwayo ukwamukela amandla nengcebo, nokuhlakanipha, nokunqoba, nodumo, nenkazimulo, nesibusiso. Nakho konke okudaliweyo, okusezulwini, nokusemhlabeni, naphansi komhlaba, naselwandle, nakho konke okukukho, ngakuzwa kuthi, kuyena ohlezi esihlalweni sobukhosi nakulo iwundlu makube yisibusiso, nodumo, nenkazimulo, namandla kuze kube phakade naphakade." Nezidalwa ezine zathi, "Amen," namalunga awaphansi akhuleka.